Nawe Kosi yami kanye nawe Kosi yami mangihambi ngibingelele lokho abakhona kule ndawo njengamanje lo omiphambi kwenu ulungelo wakwaDlamini uSicebi ke ulama mina uma la phambi kwenu ayi ngoba nginesibindi ayi ngoba ngifolile khona omunye umama wamcela ukungibuza ukuthi lungelo kwenzakalani ngawe ustrong noma usumukelile akukho engikho phakathi kwakho kokubili uSiceli bese kuyena umuntu yedwa engisele naye emhlabeni shiyo mama sashiyo baba sasala sobabili ekhaya lithi kwaDlamini sinazo ezinye ingane zakwethu ezikhona ezilama yena uSiceli ngezimo zempilo okwaphoqa ukuthi ubaba nomama behlukane wayesethola laba abanye osekuyilona ngempela ke manje ithemba lami ngoba besihlala ngokuhlukana kodwa ngezimo zokuphoqa futhi kwempilo kwangiphoqa ukuthi ngihambe mina ngiyohlala kwaNgubane ukuze ngihlale nalezi ngane zikamama uSicebi ke yena ubekwaDlamini kodwa futhi uyena obesibheke ngakho konke ingane zombili mayikhala zithi bhuti sidinga ukuthi ebuye ezothi dade kwenzakalani awuyanga ngani kini ungitshela ukuthi ngishoda ngokuthi ngithi mina bese ngisaba sekukuningi kakhulu njalo thina masidinga into kumele size kuwe ekubeni kuyimo omdala athi dade awusoze ube mdala kimi angisoze ngibe mdala kuwe uSicebi bekuthi nasekushoneni kamama okwabazali bethu ayikho into akade yenza yedwa ethi ngoba mina ngumfana udade wethu angifuni opinion yakhe angifuni iluvo lwakhe yonke into ubeyibonisana nami ukuthi dade njengamanje kukanje kanje bekuba khona ikhathi lapho singazwani ngembono impela kube kubi ubona ukuthi azizwani umuntu ke obengakwazi ukukhuluma uma umenza into emdina kakhulu bevele ethule ubesathe uthi usuyamkhulumisa uthola ukuthi usethule mina ke ngilomuntu onezwe liphezulu ngafunze ekhaya kwaNgubane mangikhuluma kuba ngathi ngiyathetha athi pho uthethelana ngithi ngiyachaza ukuthi angithethe athi uyathetha lungelo usuthetha hayi nami ngize ngibone ngathi ngisilima ke manje sekumele ngehlisizo ukuze mina nayo inkulumo yethu izwakale ohambeni lonke lwempilo ohambeni lwethu lempilo kuye kwafika la esigabeni sokuthi eganywe ukuganwa kwakhe ubemncane makasibahle kodwa uhlakaniphile
uhlakaniphile uMakaSibahle ngoba wasithola singenalo nekwethu. Besiyingane zakagogo njengoba uAnteshe ukuthi wamkhulisa uSicebe nogogo. Ingoba ngempela sakhuliswa yibona from ebuncaneni bethu. uMasibahle ke wasithola silapho siyingane zakagogo, wasakhela ikwethu. Ekusakheleni kwakhe ikwethu kuthe uma siba nembono engahlangani ngoba kube nezikhathi la bazosihlalisa khona phansi ethi khulumani, ningaxabani, khulumani ninobabili. Uma ngabe into ihlulane nanobabili nithi akwenziwe njani. Ngiyambonga kakhulu uMasibahle, especially sikade sekusondela izinsuku zakhe zokuhamba ubhuti. Ubese umuntu engathi unantalent, bese ngathi akanandaba nalutho, noma ubungamnyathela ubezoyithulela nje kubuke. Ngangokuba la ngisebenzela khona la othukela uke ubenokuthi mayidlula eshaya ihuthi papa sithi hayi sonke esaluni ngoba ngela esaluni kwaMahle. Uma ngabe edlula uzoshaya nje ihuthi simbone ukuthi uye loya papa. Kodwa kuthe esezo evikini lela akade ezolandela lela akazohamba ngalo, wangena phakathi esaluni. Kwakade kuzothunga umkhulu ekhaya kwaDlamini ngakusasa. Wangena esaluni wathi dade ngisaye eGoli, kodwa ngo3 kusasa ngizobe sengila. Hawu ngithi mina hawu kwangcono bese ngithukile ngithi umkhulu awuzongcwaba ekubeni sesisele naye yedwa. Ethi hayi angeke kuze kwenzeke lokho, bengithi nje angizovalelisa ukuthi kodwa ungatshela ukuthi ngizobe ngiyekho, ngizobe ngikhona kusasa. Hayi udluleke lapho kuthi ngakusasa ngempela ebekhona emgcwabeni, okuyila engamgcina khona ukumbona ngamehlo. Hayi silimele kakhulu, angeke ngizibeke mina ngedwa ngithi ngilimele noma ubuhlungu obaba mangithi ngiyabheka ngibone ngathi abulinganiswa nabanye abantu, kodwa futhi obabanye abantu ngiyabona angaba nikho ngaka namhlanje ukube lobuhlungu engizwayo anibuzwa. Angabe lesililo esikhona esikhulu kangaka ezweni angabe asikho ukube anibuzwa lobuhlungu engizwayo. Engakusho ke nje ngomntakama egcinela ukuthi umthandile umkakhe, wamthanda uMakaSibahle ngangokuba ngingathi bekuwuphawu lokungitshela ukuthi useyahamba. Ungifikele kangubani unanamavideo khona engangiwashutha sihleli ubusuku bonke sobabili kwaze kwasa. Ethi mntakama ngiyazi ukuthi uma ngabe uzongibikela ngoMakaSibahle ukuthi ukonile ngo1 no2 no3 usuke wena ubheka ukuthi mina kumele ngimblame ngaleso sikhathi ngithi MakaSibahle uyabheda. Angeke ngikwazi ukwenza lokho. Ingane yabantu lengayilanda emazweni lekude ngayiletha la kuingenamuntu. Ngakho umuntu ke enaye yimini ithemba layo. Uma ngabe sijikelwa yimina yona izoba yini. Ngithi mina awukushuthi njalo ke mina ngizohlala ngiblame nje ngoba wena uvikela umkakho. Athi cha. Kodwa phela mase sisobabili ekamereni ngiyamtshela ngithi hayi Masibahle uyabheda. Ngithi mina usuqamba manga wawukusho lokho evele ngibheke ehleke. Sihleke sobabili sibona ukuthi lento akasho ayikho. Kodwa nginalesithombe sokuthi njengamanje ubezongitshela ukuthi hayi ukuthi ubemvikela kimina uMasibahle noma ukuthi yimina obe umuntu omubi, kodwa ubemvikela ngoba ngempela wena ubeyithemba lakhe yedwa. uMasibahle ke ubenganamuntu ke njengami njengamanje sisafana. So engasho ukuthi ngiyafisa uNkulunkulu ukuthi asisize sibambane ukuthi noma ngathiwa khona ivunguvungu ezifikayo kodwa sinqobe ngoNkulunkulu. Nje ziningi izinto ekade sengitshela zona ngoba uke wake wangibuza nokuthi mawucabanga uMasibahle khona le fortune nje akahamba ngayo eniyaziyo. Ethi ke isiyamhlupha uMasibahle kuseyazi nezinto zeimoto ngenxa yokuthi ibisimhlupha kangakanani le fortune yakhe. Ethi hayi
wedade ngicabanga nje ukuthi ngimtholele ipholonyana. Ngithi hawu ungamsusa kwenqovu yefortune. Ethi uyalazi lungela ukuthi ipholo lidula kanjani? Iyadula ipholo. Ngithi ayike thina singakaze sibe nemoto asik-understand lokho. Sizomhleka nje sikubone usuhamba esehamba ngepholo kade ehamba ngefortune. Uthi nje ensukwini esezohamba ethi uya kwaMendlini ePitoli uyosayina imoto. Ngithi mina monto yini? Ethi hayi imoto enkulu. Ngithi wathi wena ngithenga imoto enkulu. Okuwukuthi ke ngenze lokho njengokusho kwakho kodwa ngisazomsurprise ongasenzekanga. Okwangijabulisa ukuthi bakhona ababazi ngaleyo ndaba kwangasimina ngedwa. Engingakusho nje ukuthi ubengithemba kakhulu besithembana. So ngakho nje ngiyacela ukuthi nisikhulekise sinomakasibahle, nisikhulekise sikwazi ukukhulisa ingane ngendlela ekuyiyona, sikhulise ngendlela okuyiqiniso nangomthetho kababa wazo. Ubese nokuthetha manje ethi weMasibahle awufundisa ingane ukuthi mazinginike into okumele ziguqe. Thina obaba sasibaguqela sasingabanika isimilo. Usihleke lokho sihleka engathi sihleke into esingayazi ebesitshela iqiniso. Ephinde ethi wedade osibahle nje banokungivusa ngilele impela ngizomile kuzothi baba sicela usivulele uNetflix. Hayibo ivelaphi ingane engakusabi ukukuvusa ubaba wayo. Hayi sihleke ukuthi ngiyabona ukuthi ubesezama ukufaka imfundiso ukuthi bekhule ngalendlela enenhlonipho. Kanti isikhathi sakhe sesincane akasezokwazi ukubakhulisa ngaleyo ndlela. Ngiyaxolisa nje ukuba mude. Khona le into yobukhosi. Ubekhuluma nomalume uSparks, ekhuluma nenduna yala eBathenjini umalume uBhekithemba uthi wemalume niyazi ukuthi ubaba wami ekhaya uyinduna njengoba nawe lekha koma uyinduna. Kanti amakhosi azalwa woMangubane nami ngizalwa uMangubane. Niyayibona yini lento yobukhosi ukuthi segazini kimi? Hayi omalume thiwa imshana awukwazi wena noma ngathiwa owakaNkosi ngabe owale eSwatini ngoba phela odlamini namaswati kuhlekwe nje lezo zinto. Kodwa manje mawusurealize uyabona ukuthi lezi zinto akade ezikhuluma bekuyizo ngoba awukho umngcwabo omngaka womuntu ongasiyona inkosi. Ube inkosi uSicebi, ubile inkosi ephila waze wasiprovisa noma eseshonile ukuthi uyinkosi. Inkosi ithemba.